kuzolunga, kuzodlula kuzofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu, shapho kunjani? Ngithembe ukuthi ni grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Mawuthi ke usanda kusijoyina ku channel, please ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video, usubscribe ku channel. Okunye okubaluleke kakhulu ukuciphiza i-notification bell ukuze ngaso sonke isikhathi mangifaka i-video uthole i-notification. Bafethu, osukwini la izolo bekulosibili, bekumhla ka bayizolo, bekumhla ka 18, bekumhla 18 ya bafethu. I-footage yesigameko noma ngithi i-footage ye-accident eyathatha umphefumulo wenkosi yamagcokama uSicebe Dlamini osukwini la izolo iphumile. Nakuba ukuphuma kwayo kunabantu abaningi abathi no, akusikhona esigamekweni la, bathi cha no, akusikhona esigamekweni, okungenzeka mhlawumbe kuthathwe i-video ethizeni, but abanye ke futhi abantu abayibonayo indawo baqinisekisa ukuthi cha no, ikhona. Kodwa ke inhloso ukuthi sizoyibuka le footage la nani sihlaziye kahle ukuthi kahle kwenzakalani kwesigameko. Ngizozama ukuthi ngikwazi ukuthi ngishaye i-slow motion ukuze sibone ukuthi ngabe ubani osephutheni. So bafethu, soyibuka njengamanje i-video esihlaziye ukuthi ngabe ubani owayesephutheni, then ngiyawushaya ke uplay manje. Noma izoba fast, ngizozama nje ukuyimisa play sibone. Okay, yadlula le, yagijima but no, not that much. Bonile ke lapha, asihlehlise. Yabona ke bafethu ukuthi okay right, iyona ke imoto kaSicebe le esiyibona ishwibeka. So ngendlela mina engibona ngayo le video le ikubeka kucace ukuthi cha, iqhawe lalisephutheni, noma singeke ke samsola naye kwase kushaya isikhathi sokuthi inkosi siyamdinga ukuthi eze ngakuyona. But mawuzobuka ngokwala emhlabeni nangokwemithetho nje emgaqo, uyabona ukuthi insizwa yayisephutheni. Ngicabanga ukuthi ama-robot ngoba evalile nje avalele bona, ama-robot avumela imoto ejikayo eziyali, of which lela Polo leliya right, lona udriver walo yena iphutha lakhe ukuthi ubuntu abeke eceleni, adaze inkani, afune ukukrossa ekubeni ebona ukuthi imoto ezayo idla amagalani. Ilona phutha elisingalibeka udriver, but ngokomthetho yasemgaqweni udriver wePolo lesibonayo emhlophe u-right. Masobuka nje la okay, ngidlale ngihlehlise bese phinda futhi ngiyayibuyisa slow motion. Uyabona ke la ukuthi la ifike iphenduke, la ifike iphenduke, but ke mangizobona iside ephenduka ngalo kuyaphikisana nezithombe sasizibona. Engicabanga ukuthi le video le okanye le footage le esibukayo njengamanje iflipiwe. Mangithi iflipiwe ekushuthi ithe kanje, masingazama ukuthi simise kanje, siyiflipe back, siyimise kanje njengobona kulesithombe engisifakile. Ngicabanga ukuthi mawukuthi ubukuphikisa ukuthi no, le ndawo le awuyazi, ayihambisani nendawo la okuthiwa ingozi yenzeka khona. Ngicabanga ukuthi mase siyifliphile kanje mhlambe uzobuye ubone ngenye indlela. Kodwa ke bafethu, ngicabanga ukuthi ke sonke siyabona ukuthi iqhawe lalisephutheni, laliphuthuma kakhulu impela. Ngebhadi ke kwasho ukuthi ke sekufike sona isikhathi. Then ke okulandela la okay, okuyiyona moto yeqhawe lethu. Okay,
vele yenza njalo ngale ipholo-ke laseliqhubeka lingena, okuyena owayilandela uSicebi naye futhi waqhamuka esezoshaya ipholo. Engicabanga ukuthi-ke le moto le okuyiyona ezoshaya ipholo kwayiyona isephutheni, kodwa-ke ungakhomenta kwi-comment section cause nami bafethu angiboni ukuthi kahle kahle irobot livalele ziphi imoto. Kodwa uma ngibuka lama-robot lawa okuyiwona avela lapha abomvu, ngicabanga ukuthi the reason yokuthi ngiwabone it because awuyimoto ebeziya ngaphesheya ngala kuzoqhamuka khona uSicebi, of which naye vele awabona ngala aya ngakhona asuke emvalile nendlela engibona ngayo. Nalo driver lo okuyena olandela uSicebi njengamanje simbonayo naye eyoshayisa ipholo, ngicabanga ukuthi-ke naye wayesephutheni, mhlawumbe wayibona yena mhlawumbe wayibuka imoto kaSicebi engasawabuka amarobot. uSicebi mayoshaya irobot naye vele ngoba ulandela yena uconcentrate kuyena ukuthi akame, that is why yena agcina-ke eseshayisa ipholo elingabanga lanembeza libuke ukuthi lezi moto lezi ezizayo ziza ngesivinini, lakhetha ukuthi lifake imoto lithatha i-advantage yokuthi vele lona li-right alikho ephutheni. So le moto esiyibonayo ishaya ipholo njengamanje yile moto-ke eyayinalo sisi lo owachaza indaba yepholo injengoba injalo. Yes, besingayikholwa singakayiboni i-footage, but mawusubuka into eyayichazwe yilo sisi lo okule moto le eshayisa ipholo njengamanje, uyabona ukuthi iya-corresponda nalento esibona kwividiyo yenzeka njengamanje. Bafethu, make sure ukuthi-ke uyayilike ividiyo, uyasubscribe kwi-channel, uphinde ushiya umbono wakho kwi-comment section ungitshela ukuthi wena ubona kanjani. Mhlambe nawe uzothi cha akukhona esigamekweni la, njengoba sibona i-footage, mhlambe uzovuma uthi cha isesigamekweni la, iyona i-footage ye-accident le and iphutha likusibanibani. Ya bafethu, okwamanje ngivumele nje ngithi-ke nje bye bye.